Hi guys, on today's video I'll be sharing a review of My Brother's Keeper that's aired on the 10th of March 2025. On Friday we saw that uMamChunu invited uNqubeko ukuthi azoba nesidlo naye. On today's episode siyabona la khona uMamChunu eqhubeka edla noNqubeko. La khona uNqubeko eqale wakhwehlela khona. Wakhwehlela till the point akhwehliza amagwebu aphuma ngomlomo wakhe. We saw ifoni kaNqubeko ringing la khona umshengu ezama ngomfonela but uMamChunu didn't give it to him. So wamubuka ekhwehliza amagwebu. La ngene khona umshengu uNqubeko eselele phansi. uMamChunu nje ehlalele nje esitulweni ezibukela nje imovie. Umshengu wangena wazama ukumemeza Nqubeko wamthatha wazama ukumsukumisa wafona. He was trying to call the ambulance. uMamChunu wazihlala nje wayibukela umemeza uMamChunu amanzi. uMamChunu nje wazibukela khona. Then kuthe la khona umshengu seqala simthethise sithi yabona la mangakhona into engenzeka Nqubeko kuzobe kuyiphutha lakho. uMamChunu ngokumangala waqala umama wakhala. Ukhalelani ngoba lento ayenzayo uyazi ukuthi ubenza nini. Hayi kuthe mayiqhubeka ke-episode we saw sebesesibhedlela uMamChunu nomshengu belindele ukuzoza ukuthi udokotela uzothini. Sabona uDoreen efika ebuza ukuthi kwenzakalani ngoNqubeko. Waqala-ke wamnarrathela istory omshengu. La khona uDoreen ebone khona ukuthi hayibo igcwele uMamChunu yonke lento le. Wamthethisa wathi wena imindodana yami ingafa kuzobe kuyiphutha lakho. uMamChunu uyabihlika uyakhala-ke manje. Wenzana nalo mama cause phela uyazi into ayenzayo. Hhayi noma seqala ukuyisola noma yini noma uyazenzisa. I think because the way it looked before ngesikhathi esahleli naye etafuleni ube-enjoya nje le movie abeyibukayo. Hhayi-ke laspread-ke i-word lokuthi Nqubeko is in hospital. Laze lafika kuKhatha noDonga la kade behleli khona laphayana ngaphandle emzini wabo. Khatha esacomplaina ngokuthi uTsiti unomkhuba omubi ufakele uNdumiso umqondo obhedayo ukuthi amrentise khona. uDonga nje wayephendula ngokuthi angingeni mina indaba zabantu besifazane. Uyazi nawe Matombela indaba zabantu besifazane angiyengeni. La khona uKhatha adenwa khona wathi hawu wena thatha iside lakho uTsiti. Wathi uDonga hayibo angihleli nawe nje lapha etafuleni ngimbuza uTsiti ukuthi athi nama-intentions akhe ngoNdumiso nina lo nizama lo ningikhuza athi ehena-ke angingene nje indaba zenu. So that's where he received the call that Nqubeko is being rushed to hospital and he's being poisoned. And bonke balobo bezibuza ukuthi ubani ongaphezini Nqubeko bezithusa because this thing is obvious that uMamChunu did it. Bayazi ukuthi ubani isisa saNqubeko. And we also saw Khatha uFakazile ephethe umnqobi. Shuthi umnqobi is sensing that his father is sick. We all know that abantwana bayasensa when bad things are about to happen or are happening. So bebesanesitshezi benomakazi wakhe ukuthi what's happening to umnqobi. A few moments later they receive a call from uKhatha that Nqubeko is being rushed to hospital and uyagula. Fakazile naye rushed to hospital bafikisana kanye noKhatha benoDonga bebuza ukuthi kwenzakaleni. Wazama-ke ukubanarrathela umshengu ukuthi what happened and uDoreen washo ukuthi nangulo mama lo bembizile for lesidlo lesi and now uNqubeko sibethe udokotela usedle udla ukudla okunopoison kanjani akuhlangani. So yeah mabembuza bonke bezama noNdumiso bembuza uMamChunu what happened umdlisiwe impela chef zindazela nje uMamChunu waqala wakhala. So lokho proved ukuthi uMamChunu did it. So bonke bazamile ukuthi bangayikholwa lento le but it's quite obvious.
baqala-ke bathetha ukuthi how could you do this, yabo nje ayifani nawe le nto lena. We also saw Sibu noThuba nabo bekhuluma ukuthi how lo muntu prays every night but ukwazi ukuthi apoison umuntu kanje. So yeah, hectic kaMshengu, hectic. Akekho umuzi onedrama njengalo wakamshengu, yabona nje. Hayi shem, umuzi osidwaba silithule osidwabi. Hayi, it's happening shem. And uGigi usiyaqala esikoleni, she's still looking for a course to do. Toby advised ukuthi public relations, right? She's choosing it, and ngathi kukhona into ezokwenzeka phakathi kwale two, so sisazothola enye fight between the two brothers. It seems like, yeah. That's what's basically happened today on this episode of the 10th of March. So yeah, this is like recap. So see you on the next one. Bye.